La noma singakhonza kusekuseni. Amen. Noma singakhonza kusuka ngo-8 kosha u-8 ekuseni kusasa, siqhubeke singene kwiSunday. Amen. Isaiah 53 verse 4. Kepha yazithwala izifo zethu. La sibuka abantwana bakaNkulunkulu, sibuka umsebenzi uJesu asenzela wona. Ukuthi ngesikhathi esesiphambanweni ethi, "uNkulunkulu wami, uNkulunkulu wami, ungishiyelani na?" Lamazwi uJesu wayewasho kuhlala izifo zabantu, lonke uhlobo lwesifo lunamathela kuye, nalo lonke uhlobo lwesono lwalunamathela kuye. Washo uJesu lamazwi abuhlungu athi, "uNkulunkulu wami, uNkulunkulu wami, ungishiyelani?" Nalolu hlobo lwesifo esikuhluphayo, esesikhathaze kangaka, esenza ungakhonzi kahle, nalemthwalo lezingane zakho ithwele ezikuhlumeza ngalendlela, nalomyeni wakho okuhlumeza ngalendlela, nalomkakho okuhlupha ngalendlela, kodwa ukhona uJesu onamandla okusiqinisa ukuthi noma izimo zinje kuyahambeka, noma inyama ibuthakathaka. Uthi umpostoli uPaul mayegula, kwaba kuhle ukuthi ngihlatshwe ukuze ngifunde imiso zakho. Amen, bangcwele. Ishumayela ivangeli edliwa ngomosquito, kungena izifo emzimbeni. Kwaba kuhle ukuthi ngihlatshwe enyameni ukuze ngizofunda imiso zakhe. Hlobo wami, uNkulunkulu usekuzwile ukukhala kwakho. Akukhonzeka konza senziye kahle, kodwa namhlanje isandla sinamandla siyehla, sehlela phezu kwakho, umhlobo wami. Impilo yakhe yathini? UJesu wazi konke. Phindelo verse 4. Kepha yazithwala izifo zethu. UJesu esiphambanweni izifo lokuhlobo lokufa walithwala, elithwala esiphambanweni lesihlangene ngaso kulezi nsuku, kwathwalwa, yebo. Yabentshatha ubuhlungu bethu. Ubuhlungu wabentshatha, izifo wayithwala, kwase kuthi ubuhlungu wabentshatha. Usesiphambanweni kade elinywa, ade ichaza uMakeba. Amen, bazalwane. Kade elinywa, elinywa ehamba ebheke eGolgotha. Mayefika lapha uyathwala ulethatha, yebo. Kodwa thina sathi ijezisiwe. Abantu ngokubuka kwabo bathi uJesu ujezisiwe. Ishaywe uNkulunkulu. Ishaywe uNkulunkulu, ushushiwe. Amen. Mhlobo wami, sikhona isandla esinamandla esingafinyezi ukuthi singesindisa. Amen. Khona izifo odokotela asebekutshele zona eyinamagama amahle, kwathiwa lesi sifo uyofa sikuphethe. Amen. Lesi sifo uzodla amaphilisi uzofa, kodwa namhlanje uJesu ungehlulwa lutho, oyelapha zonke izifo, namhlanje usekuphilisile egameni likaJesu. Okuyenzeki kwa uJesu kuyenzeka. Amen. Khona izifo kuthiwa ngezogogo, kodwa lezi zifo asiyithole ezwini, ziqhamuka namanesi nodokotela. Kufanele kugula kanje ngoba usumdala. Mina ngiyamelana nalokho ngokwezwi. Amen, bakwethu. Ngokwezwi mina ngiyamelana nalokho, ngoba akukho izwi la elisho khona kanjalo ukuthi uma ufika eminyakeni ethile wena uzoba nesifo esithile, kodwa imibono yabantu, imfundo yezwe yasemhlabeni. Amen. Kodwa uNkulunkulu esimkhonzayo unamandla okulungisa onke ama disorders asemzimbeni. Amen bangcwele. Angithi khona ukugqibizana okwenzeka emzimbeni womuntu kugcina bese kuqhuma isifo. Isandla sinamandla siyafinyelela lapho. Ngisho esikaJesu isandla. Yingakho uJesu ebizwa ngenyanga enkulu. Amen. Akekho uprofesa ongaphezu kaJesu. Amen bangcwele. Akekho uprofesa ongathi ungcono kunoJesu. Likhona izulu. Likubhekile. Ingakho ngesikhathi ekhulula abantwana bakhe eGibhithe uthi nguzwile ukukhala kwabo. Angigcinanga ngizwa ngase ngiyehla. uNkulunkulu ukuzwile. Uze enkonzweni uyihudula. Wathi noma ngafela endleleni kodwa kuhle ngife ngenkosini. Uzuyihudula mhlobo wami. Kodwa uNkulunkulu ngiyamethemba akukho ngeke kwenzeka kuye. Okwakho uphakamisa izandla uvala amehlo ezomsebenzi uNkulunkulu. Sebenza wenziwa uqulu kodwa umsebenzi wenziwa isandla esinamandla. Othi mahlezi kuye namazwi akhe hlezi kithi. Uthi siyawucela noma yini esiyithandayo. Jesu ngubamba ngamazwi akho. Uthi mase sicele sithanda uyosenzela. Ngakho Jesu abantwana bakho ngizana bokuwe. Begula benjalo bephelelwe yithemba. Ngezifo eyibaphethe enyameni. Namhlanje Jesu wena unamandla okubaphilisa. Amen. Wena Jesu unamandla okubaphilisa ezifeni ezibaphethe. Iwena Jesu unamandla okuvula iminyango evalwe isitha. Ngoba wena uyafohla njengamanzi amaningi ibhale ePherasini. Inkosi iyafohla egameni likaJesu. Wenza izinto engazange zacatshangwa ngabantu ukuthi zingenzeka. Kuwe Jesu ziyenzeka. Zibiza ukukholwa. Amen. Njengoba bazame bela ngiyakholwa ukuthi ukukholwa kwabo kuhlangene nokwami ukuze kuzokhipha ukuphila. Amen. Ngoba lithi izwi ukholo olungabaza aluphumeleli. Uyabo uma ula ngaphambili ungabaza akuzukwenzeka lutho. Kodwa okuzokwenza kwenzeke ukholo lwakho luhlangana nolwami. Amen bangcwele. Bese uNkulunkulu eyibonakalisa phakathi kwethu bese siyambona. Kuba ibufakazi bokuthi ngomhla ka-4 April ngabe kwizandla lesi sifo sangigcina lapho kuze kube namhlanje. Amen. Lesi sifo sangigcina lapho kuze kube namhlanje. Phindana ngakho. Gama likaJesu. Sabe izandla phezulu kwentokazi yakhe ithabatha ngenyama emzimbeni ungithembelakho Jesu akukho makwahlula khona kwenzeka kuwe. Jesu ngemvimbo yakho siphilisile lapha zonke izifo uNkulunkulu wethu nje ezehlula odokotela. Ngakho Jesu ngicela amandla okuphila ehlahlale Nkosi yami phezu kwalo mzimba uzudumo nenkazimulo ibe ngeyakho ngoba Jesu uthi kwaba kuthembayo konke kusebenzelana kube ngokuhle kwababizwa Nkosi yami ngecebo lakhe igama.